Awu Ntokozo mfethu. Uyaphila? Hey, nami ngiyaphila mfethu. Ya mfethu ngiyasho ukuthi noma kuthiwa mfethu angisakukhumbuli kahle kodwa uma uthi igama kulona mhlawumbe uzongikhumbuza wena kodwa ubuso ngiyasho ukuthi ngiyabazi. Cha mfethu akunjalo. Cha ngiyakucela phela mfethu usacela ungisize mfethu aze ngishoda ngeshumi kuphela mfethu ngikwazi ukuthola igwinya mfethu. Kemani iyasho mfethu. Sengina 2 days wonke mfethu ukudla ngingakutholi. Angazi mfethu. Izinto eyishintshile abantu abasakulahli namhlanje ukudla. Kuyabheda mfethu. Imigomo siyiphendula siyiphendula sithole lutho. Ngiyacela mfethu. Ishumi mfethu ngiyacela. Ngiyabonga mfethu. Nkosi ikubusise yes.